Haleluya. Sekushunyeliwe bazalwane kakhulu la. Kakhulu bazalwane. Sekushunyeliwe kakhulu. Amen. Bathi ke nje ukho lokho kushumayela inkosi ukukhuluma kaNkulunkulu esesibe nakho. Khona inkosi ekubeka enhlizweni yami nami ukuthi namhlanje sithandazeni ngakho. Haleluya. Ukuthi nje uJesu Kristu ungummeli. Amen. Sifundisiwe futhi kakhulu ngaleli gama bazalwane lithi uJesu, igama elithi Jesu umsindisi, elithi Kristu ogcotshiweyo. Amen. Ngamanye amazwi umsindisi ogcotshiweyo noma ummeli ongumsindisi ogcotshiweyo. Ngaya ngokuthi umusho kanjani bazalwane. Haleluya. Mhlambe kuze sizohambisana kahle kafishane bawungixolela bezomthetho manje ngingachazi kahle ngalendlela abafundi baze bafika kuyo. Ngiyazi ukuthi leli gama lethi mmeli lihamba indaweni mawusungena kule ndima yezemthetho. Kodwa ke angikho lapho bazalwane, ngizowuchaza nje lo mmeli njengalokho inkosi ishilo kimi bese siyathandaza. Amen. Mhlawumbe ukwenza kube kufishane nje ummeli bazalwane nje baleli gama lisho nje ummeli. Ummeli umuntu omela umuntu othile odabeni lakhe. Alibonge igama kaJesu. Ngabe udaba oluhle, ngabe udaba olungeluhle. Kodwa nje ummeli bazalwane umuntu omendaweni yomuntu lapho kufanele ngabe kuma khona umuntu kume yena. Ngamanye amazwi umuntu losuke emelwe uthi noma enodaba oluthile ludluliswa ngomlomo kammeli wakhe. Uma ukuthi kufanele ukuthi ludluleni. Alibonge igama kaJesu. So ke ngichaza nje ummeli bazalwane lo simaziyo wasemhlabeni. Alibonge igama kaJesu ngenze sitholeni kahle kodwa angizile ngaye. Kodwa enye into futhi ngaye bazalwane lommeli wasemhlabeni umemeli client lakhe noma emeli akasuke emmeli ezodlulisa indaba yakhe. Into asuke idinga kuye nangeke uclient wakhe ngeke kwazi ukuyibhoboka kwabanye abantu. Uyakwazi ukuyibhoboka kummeli njengoba injalo. Ngamanye amazwi bazalwane noma engabafihlela abantu sometimes uzefihlele nabasendlini azalwa nabo. Kodwa mabehlala phansi nommeli into yokuqala ummeli akayisho ukuthi ukuze udaba lakho ngelimele kahle kuzofanele ukuthi sidlule kule ndaba yeqiniso. Alibonge igama kaJesu. And into engithandayo ke nangayo ummeli noma udaba lusinda kangakanani noma lulubi kangakanani umsebenzi wakho omunye ukuthi akududuze athi lulula lolu daba. Noma ulibona ukuthi lunzima ngokubuka kwakho nabantu belazi ukuthi lunzima kodwa umsebenzi wakhe ukuthi akududuze ukuthi lunzima. Akunikeza isiqiniseko futhi uma ukuthi belizokuvalela ejele umsebenzi wakhe kusoku ukuthi ungavalelwa uma ukuthi uzovalela. Alibonge igama kaJesu. Ummeli nje bazalwane lo wasemhlabeni engichaza ngaye. Glory to Jesus. But namhlanje izulu lithe ke sokwethula nanga ummeli. Igama lakhe lamchaza ukuthi uJesu, uKristu. Alibonge igama kaJesu. Lithi iBhayibheli ummeli. Awu amen bazalwane. Sawuchaza nje ngendlela omazi ngawo nawe ke wezwa ngayo kuzobe kuyikho lokho ngoba indlela yokuchaza lolu hlobo lommeli awukwazi ukuthi ungaqala ngapi. Isizathu salokho wayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabi bikho. Waba khona umhlaba usukhona, uzoba khona umhlaba ungasekho futhi. Ungamchaza ngaphi ke lo mmeli makuthiwa uyaqala uyamchaza. Alibonge igama likaJesu. Uke bazalwane wamela indoda enye, sengichaza yena bazalwane. Uke wamela indoda enye esephanyekiwe esemthini. Washo ukuthi kubethelwe esinye iselelesi ngapha, kubethelwe nesinye ngapha. Alibonge igama kaJesu. Uma ibethelwe esinye sembuleleke ukuthi lo muntu engibethelwe naye akafani nabanye abantu. Mhlawumbe udaba lami ngilethula kuye uzoyimela indaba yami. Sasa sishintshe yodwa sathi Jesu mmeli uzukhumbule ebusweni wakho. Alibonge igama kaJesu. Indlela kamelana ngayo uyabona ukuthi akabheki kwabuhlungu akayibhekane nabo. Hlobo luni lommeli bazalwane? Hlobo luni lommeli? Akabheki ubuhlungu abebhekane nabo, ubuhlungu ebekubo ngenxa yokuthi kukhala umuntu akayemzele emhlabeni namkhathalele nakazela ukuzompela. Kwavela ukuthi ke namhlanje ngizoba naye. Uyazi into engikhathaza ngaye ke ngihle kule ndaba yale ndoda. Ikhathaza ukuthi akasabuza amacala ukuthi kodwa uzubethelwe kwenze njani. Uyazi ukuthi yini engabuzi
uyakwazi wayazi naleyo ndoda leyo. That's why bazalwane masifika kuye sizokwethula udaba lethu kungadingeki ukuthi sichaze. Uthi mangcwele kimi uyazi uthi into ebamba abanye abantu abanyabezi nje ukuphuma bezemvuselweni bayezwa ubanjwe ukuthi izono zami zaziwa ubani nobani ngilimasa ubani nobani ngizokwenza njani. Kodwa ngicela ukunitshelani bazalwane namhlanje ntambama ukuthi khona ummeli othi mawuze kuye bese ethi take care indaba yabantu ukuthi uzomisa kanjani ngalolu daba kube umsebenzi wakhe. uJesu Kristu ummeli wathi indoda athi woza ummeli wami woza woza uzongimela woza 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 ummeli wami. Why say understand the sawazi na the responsibility ummeli ukuthi usethi uyasinda umthwalo wakho uyawukhaza ukuthi yinhle ngamanye amazwi wakho yinto engakhazeki ukuthi wayengayikhazekhile kodwa into esibuzwe yisho akakhali ngomthwalo uthi woza ummeli wami ube uza nje uzongimela uyasinda umthwalo wakho uyasinda. Ngicela ukusho bazalwane lommeli namhlanje noma ngabe usindwa yini noma ngabe usindwa yini ekukhathazile namhlanje nangummeli alibonga igama kaJesu. Noma ngabe yini oyithwele noma ngabe yini ekukhathazile nangummeli kanje wena woza ummeli wami woza woza ummeli udaba lami lunje woza ukuthi uzongimela. Haleluya. Wake wammeli intombazane yaseSamaria ngikhaza lo mmeli bazalwane elithi yayisihluphile wahamba wayoyilinda ngasemthonjeni lapha kaSigodi ukuthi ihlale izala noma kanjani izofika izokha amanzi futhi mayisemela udaba lakhe wabaxosha hleze ababengaba noPawulo okunye ngento akayekade ezoyenza bahamba abafundi bakhe kanti izofika intombazane mayifika intombazane kwasho ukuthi ifika kummeli ayifiki komunye umuntu ebijwayele ukufika kuye. Alibonga igama kaJesu bayixoxa indaba ihlekiswa noma ngijabuliswa into eyenza intombazane ayisayiphathi indaba abayixoxile yokuthi lo muntu uthe wathi iphuma itshela abantu iyamemezela ithi wozani izobona okutshele konke kungebe uyena ubesiya. Uma usuhlangane nayo uyacabanga ukuthi le ntombazane lithi yagijima iSamaria lonke ngamanye amazwi lokugijima iSamaria yayiya kubantu ababekade beyazi ukuthi lo ube lolu hlobo yathi hey into engizwe ngalo yammeli ngitshele lo yammeli akusiyo le ukuthi ngafihlela abantu ebebengazi ukuthi ngiphila impiloni wozani nani ngiyakubema wozani sizobona. Uyamelana bazalwane lommeli wamele wesifazane wayebanjwe oqotsheni lithi bamqhuba sabeyiphethe nezinto zokumqeda beyomkhanda ngamanje washo ukuthi ababusi lapho bekujwayele ukusiwa khona abanye abantu befike behlulelwe belahlwe ngamacala abo babusa kummeli omelanayo. Glory to Jesus. Uyazi ukuthi kumele bezazi nendaba zabaqhubayo ukuthi zimi kanjani uthi makhona ngenasono phakathi wena kaqala emkhande ngamanje wayibekela phansi uyamelana nommeli bazalwane umethi uphakamisa amehlo kusela yedwa wesifazane wasethi nama ngikulapha. Uyazi nje ukuyilahla ngokwakho ukafika kuye uthi nami nje ngikulapha kodwa go and sin no more. Hakungabusona iphuma kulethu iphuma kummeli sinommeli bazalwane osimele Glory to Jesus. Wake wamela oPeter bewela bazalwane bewelela ngaphesheya bonke igama kaJesu lithi iBhayibheli mabewela besendleleni kwavuka umoya onamandla kathi kuvukuza lo moya onamandla lithi yayikhona leminye imkhumba babekade behamba nayo awalibonga igama kaJesu bathe bexakekile kunjalo amanzi kade baxakile wambona ezihamba phezulu kwamanzi eza kubo. Alibonga igama kaJesu. Glory to Jesus. Ngelinye ilanga bathi bewelela ngaphesheya wavuka isivunguvungu esinamandla kanti ukhona into abayenza bathi noma bethatha uhambo basho ukuthi ummeli bammelile ukuthi asikwazi ukuthatha uhambo ungekho wemmeli wethu. Siyawukwenza njani masivukelwa iziphi noma sivukelwa yimimoya yasolwandle evukayo
Glory to Jesus. Sebezame konke lithi bashikila ngayo yonke indlela bezama ukunqanda isimo ngendlela yabo baze bakhumbula ukuthi konje khona indoda esihamba nayo. Mfundisi awunaki la kuba sibhubha. Alibonga igama kaJesu. Wavuka uzibona ummeli lo mmeli uyazazi indaba zakho. Uma evuka ngambuza ukuthi Peter ungivusela. Lithi into yokuqala kayivuka wayenza ngommeli othembekile. Kwazi inkinga zethu sinakazi ishobuye. Lithi mayevuka wavuka wakhuza umoya. Ukhuza umoya ulwandle kakuthula lamlalela ngasazona isimo. Bamangala ukuthi kanti ubani obesihamba naye. Ngicela ukushona into. Kulaba sebemthathile lo mmeli abahamba naye usazomangala endleleni ukuthi ubani kanti lo hamba naye. Glory to Jesus. Kuningi okusazombuleka umangala into efunekayo nje ukuthi ungamyeki. Uyabona laba sebembambile bazalwane sebemthathile lo mmeli ungabusamyeka. Hey, ungabusamyeka. Uye uzohlela mama okay. Ungabusayibuza nokuthi uzawukwenzakala. Usathane kuhlebela amaphimbo amaningi ukuthi hey Sathane awusakhulumi nami nginommeli khuluma nommeli wami. Khuluma nommeli wami udaba lami ngisayimeli lona. Angisayimele indabeni zami sekukhona ummeli. Enye into bazalwane inhliziyo yami yokuthi uyazi ukuthi wonke umuntu ophilayo emhlabeni unayo ummeli wakhe. Emakhaya amasikhulu umuntu ngabe ngikhumbuza ukuthi uyazi wena kathi ukhula wawunayo ummeli. Wathi uzalwa uyihlo wakuthatha wayointroduce kummeli wayemeli ikhaya. Nabafowenu ababezala bathatha bayointroduce kubameli ababe kade bemeli ikhaya. Alibonga igama kaJesu. Angithi bazalwane ngapha kaZulu angasho ukuthi sonke singamaZulu ngoba usabalele umhlaba bazalwane. Alibonga igama kaJesu. Kunendlu yangasenhla. Ummeli osuke emelele lokhaya. Mangenwa kuyokwenziwa izinto ezithile into emelele ikhaya. So mawuzalwa uyointroduce khona kummeli omelele ikhaya. Kodwa namhlanje bazalwane nangu ummeli ongadingi lutho. Nangu ummeli ongadingi impahla yakho. Abameli abaningi bayakhokhelwa imali. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ungenayo imali kunezinto angeke zilunge. Kodwa kulommeli bazalwane, kulommeli uJesu Kristu umsindisi ogcotshiweyo noma ummeli ongumsindisi ogcotshiweyo asikhiphi lutho. Simnikeza ukuphila kwethu. Bese phatha ukuphila kwethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngamanye amazwi bazalwane kuyihlazo ukuhamba ummeli ungenayo. Kuyihlazo mawusekhaya ukhulisa abantwana noma ubaba noma umama ukhulisa abantwana la phansi kophahla bakhulisela kulo ummeli ungenayo uthembeni isikhathi sinje. Yini oyithembile esikhathini esibe kanjena makuthiwa awunaye lo mmeli wenze njani makuthiwa kuvuka izinto. Uyazi impendulo ilula. Uzama ngendlela ojwayele ukuzama ngayo yokummeli bakho siphunyuke ezandleni izinto. Uthi uvala ngapha kuphunyuke wabona manje segcwele indlu. Ngaba sinabo abantu abaze bethatha intambo beyihenge noma beyibulaleni abantu ukube bake bahlangana nalo mmeli. Uyamelana bazalwane. Uyamelana uJesu bazalwane uyamelana. Uyamelana uJesu. Uyamelana. Njengoba sihlanganela sinezidingo eziningi abanye abakayibambi kodwa ngicela ukubanikeza isiqiniseko asebefikile kulommeli ukuthi esilonga uhamba naye uzawufika lapho kufanele ukuthi ufike khona. Bazalwane yinto kufanele singayigabazi le. Yinto kufanele singayidawuthi. Uyamelana uJesu. Hallelujah. Uke wathi ngale kuLuke chapter number 4. Wathi umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ngigcobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle noma indaba ezimnandi. Alibonga igama kaJesu. Wakhuluma ukuthi ngisawumemezela ukukhululwa kwabacindezelweyo. Ukhona nibazalwane namhlanje ocindezelwe. Nginayo impendulo. Nangu ummeli igama lakho uJesu. Glory to Jesus. Ngimthanda bazalwane uma sekumela naseyintweni ezenze kungakazalwa. Ngimthande sekumele okhondolweni obanjwe yilo owungahlangene nalo. Ubuke wafika kuye ethi laba bamba ngoba ngangakafiki usufike kimi ummeli othembekile. Uyahlukana nokhondolo lakini. Uyahlukana nezifo zakini. Uyahlukana ongaphumeleli kwakini. Usubanjwe isandla sakho. So ashabisha ngiyise empumelelweni. Wangala uthi
kunabanye abantu abahlale bekhalela ukuthi manganikezwe ithuba ngichaza iside lami le story. Nami ngeke nginikezwe ithuba ngichaza iside le story. Uyazi kwenzakalani mhla ngichazwa leso ndaba kulabo bantu. Wachaza othile wanganika ithuba lokuyichazela. Manje uneqhala enhlizweni yakho ukuthi ngiyafisa ukunikezwa ithuba ke ngiyoyiphendulela. Kodwa ke ngithi namhlanje umongcelo usethi namhlanje angizosho ukuthi ungabe usakhathazeka ngalokho. Mawusufike kuye noma uzofika kuye namhlanje uyakukhulumela lapho ungakwazanga ukuthi uyikhulumele khona. Hallelujah. Phela khona abanye abantu abehlelwe izinto eziningi ezinye singeke sikhazeni abazaziyo. Uthi yangehlele emncaneni bami lento. Noma ngihamba nginokuzenyeza. Noma ngihamba ngathi umhlaba uyayazi yonke lento ukuthi yenzeka kanjani. Uyafuna ukuchaza, wavala umlomo wabanye abameli. Bazalwane. Wavala umlomo wabanye abameli ababemela udaba lakhe. Bangalimela ngeqiniso bathi hey ayikhulunywa lento thula nalo. Lamlimaza. Kodwa umongcelo usinamhlanje angisho ukuthi noma ngabe wakabhekana nesimo esinjengaleso. Ukhona ukubudaba lakhe aliphathenisa. Hallelujah. Mawufunda leli verse uqhubeka nalo verse number 1, uverse number 1 uthi batana bami nginilobela lokhu kuba ningoni. Kepha uma umuntu ona sinommeli kuYesu Jesu Kristu olungileyo. Ngicela ukusho lelizwi nakubazalwana sebesindisiwe la abasazohlangana nabantu abazobe bekhuluma izinto eziningi. Uthi lithi lelizwi noma ngabe kuthiwa uyona yazi ngoba enye into usathana akakhondema ngaye abantu maye kade sindiswa ngena nje lathi we buka lento yakho ngishilo ngathi ayikho. Alibonga igama kaJesu ukuthi ungabusakhathazeki ummeli into akayiqinisekisayo ngaso sonke isikhathi lolu hlobo lommeli uthi nje udliwa yicala. Ulwela leyo nto ngayo yonke indlela uyazwa kulwela ngani futhi inhlawulo yakhe akakhokha ngaye akekho umuntu ongaba nemali yokukhokha afike kuye wakhokha ngegazi lakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mawufuna ukumehlula ungakhokha ngegazi angazi nelakho ngabe linjani ngeke lize lilingane naleli yagazi. Athi ohlabela kahle sathengwa ngenani eliphakemelo. Igazi lika Jesu. Hallelujah bazalwane. Umela abancane, emela abadala, emele nabaphakathi nendawo, ezemele nezaguga. Akakudeli ngisho ebudaleni bakho ukuthi uqale kanjani wahamba kanjani wabambelela kubapha abameli mawufika kuye uthi ufike ekhaya. uJesu Kristu ungumeli. Uyabona abazalwane ngaba yihlazo nje ukuthi namhlanje ngaphuma lo mmeli ungenayo. Uthi bheka ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha uma umuntu ezizwe lami evula ngiyakungena ngidle naye adle nami. Alibonga igama kaJesu. Uyazi ukuthi nje yini lento hey bazalwane. Uyazi ukuthi yini abanye abameli ma ungayimelanga indaba yakho noma ungakhokhanga akayi kuyovela phambi kwenkantolo. Usuyabona ukuthi ayikho into ongayikhathanisa noJesu. Hallelujah. Uma ungakhokhanga ungamnikezanga bekade ekudini akayi kuyokumela. Kodwa lona bazalwane siye sihambe ubona ukuthi siyokhalakathela ubona lapho esuke siyokhalakathela khona umfice seme ngaphambili